Isilomo saku-TikTok sinxanxa abaculi baMaskandi ukuba baphathe izibhamu kakhulukazi uma beshutha ama-CD cover noma ama-promo videos noma ama-music video uqobo noma ngabe kwenzakalani, kodwa isibhamu kumele sigcine sivelile. Yebo, baculi baMaskandi, anoma uma ngishutha ama-CD cover uphatha isibhamu noma uyipromo-ke ukuthi ishazi noma umfana omncane oyidlulela labafana labenijwayele ukuba-actisa labo mase mhlawumbe uthole uhamba nentombi yakho kanjani njani, kodwa vele isibhamu sindishazi isibhamu. Noma mawuthi ushutha ama-CD lawa usuwashutha lapha kombhede omncane ukuthi isibhamu lapho sivele nje ukuthi isibhamu mfethu, sivele isibhamu. Ngidlala umculo nesibhamu, yabo, ngidlala umculo nesibhamu, kodwa saliwa ngasivezi isibhamu. Ngiyazi mina, anginayo ishwangazi ngambona siphethe, kodwa ngiyazi noma ngasivezanga ngiyazi. Vezani iy'bhamu bafethu, vezani iy'bhamu, yonke into izohamba kahle.